lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulule SABC eAuckland Park eGoli nazi ezinohlonze mini nje. We are currently in discussions with our legal team to advise us on the road forward, but we will definitely not let it stay there. Amanye amaqembu ezombusazwe asesonke ngokunikela enkantolo ngemva kokuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa eqiqa umthetho wokubuyiselwa komhlaba. Libali lami elisithatha ngalo. Well, ma'am, you're going to answer my questions even if it's your story. Namhlanje usuku lweshumi lesigcawu esiphenya insolo ezibhekene nomengameli wamajaji eEastern Cape uSabi Mbenenge. I think that we're going to have a very good relationship. All we want is fairness. We just want a level playing field. We don't want to take advantage. We've been having massive deficits with China. Umengameli waseMelika uDonald Trump uthi unethemba lokuthi kuzoba nobudlelwano obuhle phakathi kwelaseMelika neChina kule minyaka emine ezayo. It's a difficult team, but at the same time we're so happy to start again our time in the Nedbank Cup. We have nice memories of this competition. Umqeqeshi weOrlando Pirates uJose Rivero uthi iqembu lakhe lizimisele ngokukhala lemuke nesicoco seNedbank Cup isizini yesithathu kulandelana njengoba lo mqhudelwano uqala kule mpela sonto. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala. Igama lami nginguDawu Phungula. Amanye amaqembu ezombusaza wagcolisekile ngesinqumo sikaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa sokucica umthetho wokubuyiselwa komhlaba. Lo mthetho ochitha loyo washaywa ngaphambi kombuso wentando yabantu iExpropriation Act ka-1975. Lo mthetho ubalula ukuthi izikhungo zikahulumeni zingawudla umhlaba uma uzohlubanisa umphakathi ngezizathu ezehlukene. Lo mthetho ucacisa ukuthi izinhlaka zombuso zingawudla kanjani umhlaba nokuhambisana nezimfuno zomphakathi ngezizathu ezahlukene. I-ANC ithi lesi yisigaba sokuqala salomthetho futhi uhlelwe ngendlela ehambisana nomthetho sisekelo ngaphansi kohulumeni wentando yabantu. This bill in the main will firstly align with the democratic constitution so that all the things that were not provided for are provided for in this particular bill. Secondly, it covers issues of public interest beyond just public purpose, because public purpose in apartheid was about bulldozing infrastructure where they needed land. Ngakolunye uhlangothi iqembu iMK kanye namanye amaqembu abambisene neANC kuhulumeni wobumbano awenemeneze ngendlela ohlelwe ngayo lo mthetho okwamanje. We have serious reservations about the procedures as well as important substantive aspects of this bill. And as you just said, we are currently in discussions with our legal team to advise us on the road forward, but we will definitely not let it stay there. The issue here is the constitution that is not transformed. The issue here is Section 25 that must be explicit, that we want expropriation without compensation. This law to come and be here today, it's not doing anything new. It's exactly the willing buyer, willing seller thing, as you've correctly pointed out. Absolutely nothing changes. We are still firmly believing that the only permanent and meaningful, sensible solution to the land question in this country is total expropriation of land without compensation. We believe it is unconstitutional, and therefore the Freedom Front Plus will take this matter to the Constitutional Court. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba zeSABC. Kube nokuqophisana ngamazwi namhlanje esigcawini esihlalela isikhalo esifakwe ngomengameli wamajaji eEastern Cape uSabi Mbenenge. Ongumabhalane wejaji uAndiswa Mengo kanye nommeli wale esigcawini uAdvocate Moses Khakhane baphikisana ngezitatimende zesikhalo esafakwa uMenge ehhovisi elikhulu enhloko yamajaji ngensolo zokuthi uhlukunyezwa yijaji uMbenenge limthumelela imiyalezo ngoWhatsApp ehlobene nezocansi.
Umntontsiswano phakathi kuka-advocate uMoses Khakhanye no-Andiswa Mengo bekubanga ubufakazi bestatement sakhe obehlukene kabili njengoba isikhalo sakhe sokuqala asedlulisela ehhovisi lenhloko yabehlulile kwabe kuyijaji uRaymond Zondo ngaleso sikhathi kwaphoqelela ukuthi aphinde asibhale kabusha ngenxa yokungagculiseki kaZondo ngaso. uSikhakhanye uqagule ukuthi amaphutha estatementini sokuqala aphindiwe futhi kwesakamuva sikaMengo. uMengo uthi konke usakukhumbula njengoba kwakunjalo. Uyiphikile insolo zokuthi wakopisha istatement sokuqala njengoba sinjalo. Do you still want us to go through this process? Masiqhube council. Do you agree that it is not possible for someone, even if you registered something in your memory, to repeat a grammatical error? Ayiphelela ngesentence yakhe ndiyavumelana naye xa kutheni ndingena ikopi okanye ndinayo. When you do not have the copy. Si libali lami elisithetha ngalo. Ma'am, you're going to answer my questions even if it's your story. Dibana umfanekiso wento endiyicingayo okanye biyenzekile. uAndiswa Mengo uyalelwe ukuthi afunde isiqeshana sesikhalo esibhalwe estatementini sakhe sokuqala. Page 1427 check, it reads as follows. Then he later said, I'm quiet. He then commented on the status on WhatsApp. He spoke in Xhosa, but he said, I must take off clothes in the upper body. Then in brackets, Khulula Umtla, close brackets. uAdvocate Khakhanye usaqhubeka nokuhloma ngembuzo uAndiswa Mengo esigcawini. As I wanted to get it. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uthi ihhovisi lakhe liyaqhubeka nelathembisa ukuthi lizokwenza uqinisekisa ukuthi umthetho wezemfundo ibhela uqala ukusebenza ngokufanele ezikoleni kuzwelonke. Abayihlikiza indaba ye% okuvela ukuthi baphumelele ngalo abebefunda umatriculation nyakenye. Leli qembu lithe i% okuyilona lona okuphumelele ngalabafundi libe ngama-55. Ngenkathi kubuza ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube ukuba uyavumelana yini nalokho kusho iqembu lakhe, uphendule wathi. No, I don't. I think that we must not. And here's the reason. It's quite simple. The reason is that we need to differentiate between a pass rate and a throughput rate. A throughput rate is the amount of learners who start grade R or grade 1 and finish grade 12. And of course, the Democratic Alliance, as you said, the party that I come from, has always said we have to look at a more quantitative look at matric pass rate and not only obsess about the matric pass rate. But that's what I believe has been done this year. Kusenjalo njengoba kusekhona bangayizwisisi kahle indaba yomthetho ibhela uGwarube uphawulile ngenqubekela phambili yalomthetho. Now the act is fully enforced and it's fully enforceable. So we are proceeding with a number of things which you will recall that I committed to. The one was we would draft guidelines for schools so that they can be able to grapple with the issue of how do they deal with grade R admissions. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uqhubeke waqinisekisa ukuthi umthetho sisekelo uyamphoqa ukuba aqhubeke nomthetho ibhela. Sithendo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. uMary Phadi uthi uzobuyela enkantolo malungana nongalungiseki kodaba lwesikhundla sakhe eqenjini umkhonto wesizwe. Ngonyaka odlule inkantolo ephakeme yaseMpumalanga yavuna isicelo sakhe sokuphindisela esikhundleni sokuba umgqugquzeli waleli qembu eMpumalanga. Njengamanje owabe engumvikeli womphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane uyena oseqoke kulesi sikhundla. uMary Phadi ushaya phansi ngonyawo uthi azibusi izinkunzi ezimbili esibayeni esisodwa njengoba namanje samile kwelokuthi kusenguyena umgqugquzeli weMK Party esifundazweni eMpumalanga. uPhadi uthi leli qembu kufanele lilandele imigudu efanele uma linquma ukususa elinye iqembu esikhundleni futhi lingenzi ngokwenzelela. uPhadi uphethe ngelokuthi ithimba lezomthetho linikeze uMkhwebane incwadi mayelana nokubayeke ukuzibiza ngomgqugquzeli weMK Party kanti naye uthi ngasohlangothini lwakhe uyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe ngokujwayelekile. I'm a policy-driven person. I'm a leader in my own right. I understand how things are done, and I know how a true leader in Umkhonto wesizwe, whether from the president to the bottom, how they will follow their own documents. So here is not about forcing myself. It's about making sure that
anyone that is in Mkhonto Wesizwe get a fair treatment as a member of Mkhonto Wesizwe. Ngasekuqaleni kwaleli sonto uAdvocate Busisiwe Mkhwebane waphawula ngokuthi yena akazange aziqoke njengomgqugquzeli waleli qembu kepha waqokwa umengameli weqembu Jacob Zuma. Umkhwebane naye kuvezile ukuthi useqalile ukwenza umsebenzi wakhe njengomgqugquzeli weqembu. The status quo currently is that the president appointed me with the other 7 of the detachment, and we have started doing the work, and we are engaging various stakeholders. We had last week induction with those who are at the provincial legislature. Uphadi uthi lolu daba uzoludlulisela enkantolo kwesibili njengoba yena ekholelwa ekwenzeni izinto ngendlela yomthetho. Eindabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Umengameli waseMelika uDonald Trump uthi ubona kunobudlelwano obuhle obakhekayo phakathi kweMelika neChina eminyakeni emine ezayo. iChina neMelika bahlanganisa amaphesenti angama-43 omnotho emhlabeni jikelele. uTrump bethula inkulumo engqungqutheleni iWorld Economic Forum ebanjelwe eDavos eSwitzerland ngobuchwepheshe besimanje nalapho ezwakalisa ithemba lokuthi iChina izosiza ukuqeda impi phakathi kweRussia neUkraine. I think that we're going to have a very good relationship. All we want is fairness. We just want a level playing field. We don't want to take advantage. We've been having massive deficits with China. Biden allowed it to get out of hand. He's $1.1 trillion deficit. It's ridiculous. And it's just an unfair relationship. And we have to make it just fair. We don't have to make it phenomenal. We have to make it a fair relationship. Right now, it's not a fair relationship. The deficit is massive, as it is with other countries, a lot of Asian countries actually, but we have deficits that are very big and we can't keep doing that. Sisatsiqu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi it's not 98,000 individuals, but it's actually 98,000 applications for various programs. iNyuvesi yaseKapa ithi isithole izicelo zabafundi abafuna ukwenza unyaka wokuqala esingaphezulu kwezinkulungwane eziyikhulu kepha yona inezikhale eziyinkulungwane ezine namakhulu amahlanu nje kuphela. Sikubingelele sikwamukela uma ngaba usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi amanye amaqembu ezombusazwe asesonke ngokunikela enkantolo ngemva kokuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ecica umthetho wokubuyiselwa komhlaba. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zitholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. iNyuvesi yaseKapa ithi isithole izicelo zabafundi abafuna ukwenza unyaka wokuqala ezingaphezulu kwezinkulungwane eziyikhulu kepha yona inezikhala eziyizinkulungwane ezine namakhulu amahlanu nje kuphela. Njengoba kuqala unyaka wezifundo emanyuvesi kuzolonke, lezi zikhungo zikulungele ukuqala ukufunda kwabafundi abayizinkulungwane. Kanti lamanyuvesi azophinda abe nencindezi ngokuhlaliswa kwabafundi kanti nokuxhaswa ngemali yokufunda kwabafundi basemanyuvesi kuseyinkinga ababhekana nayo njalo uma kuqala unyaka. We had 98,000 applications, but I do need to qualify that to say of the 98, it includes the fact that somebody can apply to multiple programs. So it's not 98,000 individuals, but it's actually 98,000 applications for various programs. Abafundi abaqhamuke emndenini ehola kancane baba nenkinga ukukhokhela ukufunda. leNyuvesi yaseKapa ithi abaxhasi bosizo lwemali basebenzisa cishe imali elinganisela ku 1.7 billion amarandi ukuxhasa abafundi bangonyaka owedlule, kanti banethemba ukuthi uxhaso olufanayo luzowelana kubafundi bakulonyaka. That figure would be for 2024, where we spent 1.7 billion combined. 1.2 billion of that was at undergraduate level, and then the rest of it was at postgraduate level. That figure is a combination of various sources of funding that will be inclusive of NSFAS, that will be inclusive of UCT's own funding, including your departmental awards, and as well as things like your faculty entrance scholarships.
Ukwentuleka kwezindawo zokuhlala zabafundi kusayinselele emanyuvesi njengoba le nyuvesi nembhede balelwa ezinkulungwaneni eziyishagalombili yabafundi abahlala ngaphakathi nabahlala ngaphandle kwale nyuvesi. Umbutho wamaphoyisa namhlanje usingathe umcimbi womdlalo wegalofu eThekwini ngenhloso yokuqoqa imali yesikhwama esaziwa nge-SAPS Educational Trust Fund nokuyisikhwama okuhloswe ngaso ukwelekelela izingane zamaphoyisa aphangalalisa emsebenzini. Kumanje lesi sikhwama sesilekelele izingane ezingaphezu kwenkulungwane. Today we take the opportunity to canvass via the game for money. Today is about money, much as it is about pleasure, but we want money so that we can assist their children that are left behind, so that the children, at least even if they lose their fathers and their mothers in this particular manner, but they have something to carry them on, to take them through. And it's an honor, it's an honor to us in SAPS just to spend a day like this and collecting funds to see to it that even when they fall, but the children and their families go on. Amaphoyisa aseKapa thungatha abesilisa abangaziwa abadubule babulala uthishanhloko wesikole saseBloemfontein eGryfontein. Lo thishanhloko obeneminyaka engama-58 udutshule ngaphandle kwamagceke esikole. Amaphoyisa athi uthishanhloko Dr. Jeffrey Sigudla udutshulwe ehlezi ngaphambi kwemoto yakhe esikoleni. Kusolwa ukuthi udutshulwe abesilisa abaqhamuke kungazelele balimaza okukholakala ukuthi unkosikazi wakhe. Inhloso yalesi senzo ayikaziwa. Uprincipal ibindoda ibilungile kakhulu and ibindoda ibingasokolisi xa ufuna into kuyo. Mina ke bendivana naye kakhulu bendisithi xa ndifuna iholo for ukuhlala bengandisokolisi. Ndizobamba i-meeting mhlawumbe i-meeting ze-budgets xa ndizokuthulela abahlali. Inyunyana yothisha esathu inxenxe izikhulu zomthetho ukuba zenze konke okusemandleni ukuthola abasolwa. Siyakholelwa ke singusatu ukuba uba amapolisa ebebonakala kufutshane nezikolo sasa phambi koba singena isikolo nangexesha lokuphuma isehlakalo esinje ngesingenzekanga. Umphakathi uchaze uSigudla njengothisha obezinikele emsebenzini wakhe. Kodwa sifuna ukwazi ngubani umuntu obathumileyo, ngubani umuntu obangela uMr Sigudla ngekho. uMr Sigudla ayingo just utishara okhoyo, ngumuntu oyikhulisileyo le ward sihlala kuyo nezisikolo, naye ngumuntu oyifounder yazo intoba ubangela kubekho isikolo. Kwesinye isigameko ukudutshulwe kwabulawa umzali womfundi eduze nesikole eGryfontein. Inkantolo ephakeme yase-Free State isichithile isicelo sikaMorwadi Choloto sokufuna ukuthi inkantolo inqumo ukuthi ukuboshwa kwakhe kwakungekho emthethweni futhi kwakuphambene nomthetho-sisekelo wezwe. uCholoto nowabe engumsizi kaloyo wabe engundunankulu wase-Free State u-Ace Magashule ubefuna nokuthi kuhoxiswe wonke amacala abhekene nawo. Imizamo kaCholota yokuvimbela ukushushisa kwakhe ayiphumelelanga. uCholota utshele inkantolo ngokuphuthumayo kodwa inkantolo ephakeme yasichitha lesicelo ngokuthi asiphuthumi neze. Kulokhu isicelo salalelwa kodwa sachithwa ngazo zonke izindlela. uCholota waboshwa esemelika lapho achitha khona izinyanga ejele ngonyaka owedlule ngaphambi kokuthi athunyelwe eNingizimu Afrika ngoNcwaba. Kusukela lapho belokelwela ukusula igama lakhe njengoba umbuso umsola ngenkohlakalo nokukhwabanisa imali kwinkontileka yokuqedwa kophahla le-asbestos eFree State. Asolwa nabo kuhlanganiswa engundunankulu wase-Free State u-Ace Magashule owayesebenza ngaphansi komnyango wokubusa ngokubambisana olumlamleli nosomabhizinisi u-Edwin Sodi. There is an extensive written judgment, therefore only the order. 1. The application is dismissed with costs. The order is so handed down. Abameli baCholota bazoqala badlule kwahlulelweni ngaphambi kokuthatha ezinye izinqumo. But we will obviously take some steps here because we do believe that the manner in which our client was brought in the country was unlawful, and we also do believe that another judge might rule differently. uCholota kulindeleke ukuthi abuyele enkantolo ephakeme eFree State ngenyanga ezayo ukuthi kubuyekezwe leli cala.
Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele Nkosini Hlabisa uzibophezele ekutshaleni izinsiza eziningi esifundazweni i-Eastern Cape ukuze kugwenywe ukushona kwabasoka kulesi sifundazwe. Ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni kubona njengowona nobangela ukubhubha kwabakhwetha ephondweni. Xeshikweni kuhlelele inhlanganiso kuya kwavela ukuba susela ngonyaka ka-2016 ngabakhwetha bangaphayana kwekhulu abathe baphulukana nobudoda babo ngenxa yokoluswa ngokungekho mthethweni. Simele okokuba uhulumende aphume phandle in terms of ukuncedisa i-forums ezijongene nolwaluko. Indoda eyasayinela umntana phaya enqileni naseklinikhi uba lo mntana izaba responsible oyi-guardian yakhe. Uba lo mntana uyacomplicate phaya entabeni, loo ndoda leyo mayibanjwe iswe emthethweni. Ukanti isebe lemicimbi lezemveli lithi alufuna ukuphulukana namnye umkhwetha kwixesha elizayo lolwaluko. Kutshanje ngabakhwetha abayi-29 abathe babhubha ngexesha lehlobo. Siphinde savumelana futhi ngokuthi ohulumeni kusukela kumasipala, uhulumeni wesifundazwe nohulumeni kazwelonke kumele kwandiswe isabelo mali esizoletha izinsiza ukuze ama-headmen nama-headwomen bakwazi ukudlala indima enkulu in monitoring on daily basis konke okwenzeka kwi-initiation school. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Bukele kuqala izindaba zolimi lokuqala zolimi likaMageba sizoba nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa usale kahle.